ngespanisa umbhola mloyi. Angithi ufuna ukuzwa lokho? No, since time alama ngilabhoda bhodiswa izolo izinto zokuthi lezi. Fokofa. Boom. No, sikulento ngayiphele kamnandi mfethu. Ngikrothi imali ze time alama. Yayibona intwana unathi. Senombola. Mawangenzela le favor le. Siwisa umloyi. Ngavuka mina uri ngithola into zami ke back. Engafuni ke sogcina sivayisa. Yeah. Wena ufuna intshiza kimi usibani enemy yakho. Sine enemy liwa. Yeah. Mina ngizokwenzela umsebenzi besimple mina. Ngizokuqeda ngaye fast. Ngathi sekashova noswele. Next week ngifuna ukuzwa abathi yangcwatshwa lentwana le. Kanjalo boss. Sibulala kwasani kwanja kwankulu kwagundwane kwaphela. Ngenza kunotamo. Ngitla kuyisha. Ngibhizi ngihereza imali. Mara ubaleka mina thamela igazi lakho.